Sanibonani, ngiyabingelela ubaba uMnguni umthandi wabantu isehlula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda ewasiphandle indoda ewasikhona bakwethu namhlanje ngizothi kuphi nakuphi umhlaba wonke jikelele umuntu owazalwa embethe wangenzela umsebenzi umuntu owabunyelwa isisu wangagezwa wangalungiselwa lutho omunye wasikhipha nje isisu ngeyinkinga ezabakhona omunye washonelwa umzali omunye washonelwa ingane omunye kunezinto esezenziwe eziningi ekhaya engatholi ukugezwa engatholi ukuthi naye enzelwe izinto othakathiwe konethunzi leminyama owaboshelwa inhliziyo ukuthi impela inhliziyo engalungelwa ilutho eboshelwa abathile umuntu onezinto ezingalungi umuntu ohambe izinyanga umuntu ohambe izangoma nabathandazi ezama ukulungisa izinto akulungi namhlanje ngizothi ake sipheleleni sonke eNanda emawodi ekhaya kaMthandi wabantu sizothola indlela yokusizakala ngokwamanzi impophoma yasebusika lena impela esike sayithatha ngonyaka odlule senzela abantu zenzekile imanga wonke umuntu owayekhona akekho umuntu owayesempophomeni namhlanje okhalayo siyabuyela ke futhi ke ngomhla ka14 May songena ebusuku ngo10 ekuseni siphume ngo4 sigijime sempophomeni wonke umuntu ofisayo ukuba ingxenye yalolu hambo ozoba ingxenye yalolu hambo sizolithatha ngiyacela ukuthi abhalise athole ibhuku abhalise ukuthi cha uyahamba abhalise cha kuhanjwa kanjani uzoyithola yonke into lapho kunomnikelo ke obekiwe 500 nje kuphela ozobeke uzosanga insebenzo njengoba siqala ngo10 nje kunezinto ezobeyigcinwa zenziwa kubantu abahamba abayempophomeni ekseni ke bese bayofakwa siyacela ukuthi ungabikho umuntu ozoluzwa leli thuba elihle kangaka lokusizakala ngamanzi empophoma amanzi asebusika uyagula noma kulungu lutho noma unenkinga nansi impophoma nje engcwele inhle kakhulu woza usizokufaka empophomeni awuzukufakwa umuntu kazana nomuntu ongazi ngokuthandaza nomuntu ohlale ebona kungenwe empophomeni siyayikhulekela leya ndawo esiya kuyo ngoba sifuna ukuthi wonke umuntu esike sambeka izandla wasizakala asizakale kungabi umuntu ozothandazelwa engasizakali engawuboni umehluko ngiyacela kuphi nakuphi la kufinyelela khona le video uneyinkinga awulungelwa ilutho awuphumeleli njengoba ke engachaza nansi impophoma nje imahala nansi impophoma nje inhle kodwa insebenzo iqala ngo10 ebusuku uze kushaya u4 ekseni woza kwimpophomeni 500 rand owakho ke lo ozokumela eyinhlelweni zonke ezobe zenziwa ngokuyindlela enjani efanelekile uNkulunkulu kabe nani uNkulunkulu anibusise ningakhohlwa ukufonela nazi inamba nabasubscriber bakwethu basekhona sisavuma subscribe-ani ngoba isekhona indlela yokuthi siyaqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu siyahamba siyaphambili wonke umuntu ofisa ukempophomeni engalenzi iphutha engaphuthelwa uNkulunkulu anibusise okungenzeka kubantu kuMnguni kunjani kuyenzeka amen.